amaphoyisa namasosha basekhaleni lempi yokulwa negciwane lecorona. Amasosha athi ukujutshwa kwawo emphakathini kwenze ngcono ubudlelwane bawo nemphakathi. Kepha bayakuvuma ukuthi lokhu bengelula. Umbutho wezokuvikela uthi ukulwisana neCovid-19 kudinga zonke inhlaka zomphakathi ukuze inqotshwe. Faith groups, this is the time for us to go out and practice our ministry by presence. It is not the time to sit in our synagogues and churches and leave our people as they continuously dying. uGeneral Jamangile uthi amaphoyisa aphenya udaba lokubulawa kwaCollins Khoza. The police, the military ombud, the court of law will be handling the issue of Mr. Khoza. May his soul rest in peace. Okhulumela amaphoyisa kuzwelonke uBrigadier Vishnaidu uqinisekisile ukuthi ababandakanyeka ecaleni lokubulawa kwaKhoza sebevelile enkantolo. Eindabeni zeSABC nginguvusi Khumalo eThekwini.